Manje into engenza ukuthi ngize ngibhalele lana ingoba sengicinezele ngale ndlela ukuthi nasesikoleni angisakwazi ukufocusa, ngave ngaba neshwa nebhadi ngavele ngakhulelwa. Manje ekukhulelweni kwami nginento engidlayo ukuthi ngazala ingane yami engiyizalile ubaba wayo umalume. Manje angikwazi ukuthi ngizomtshela kanjani umalumekazi. Kunjalo nje ingane isiyagula isiyasihlupha. Mina ngikwazi ukukhuluma nomalume mangaphana umalumekazi engekho. Maphana khona umalumekazi fanele sabantu abangazani nje inhlobo. Ngalesikhathi ekwenza lokhu umalumekazi azikho impawu ayibonayo nje khona kwenzeka la phansi kwakho nomalume. Ngangalula ukuthi abone ngoba nami into ebengithule nayo le bengingayikhulumi nangephutha engaphahluki nangephutha. Ngizwa la encwadini kuvela nokuthi ugcine ngathi usuyamthanda noma usuyamthanda umalume. Kunjalo ngempela bhuti ngoba manje omunye umuntu angisakwazi ukumuzwa ngaphandle kwamalume. Asinibingelele babukele emakhaya, igama lami ngumfanifikile Wambuthuma iwushe ohlelweni olusha oluthi izigemegeme zothando. Kulolu hlelo ke babukeli lapho sobe sibheka khona inkinga esibhekana nazo othandweni. Mesikhula uthando siyalazi ukuthi likho konke uthando. Luyinto enhle kodwa ke kuhamba isikhathi kube khona inkinga nokuhlukumezeka othandweni. Inhloso yethu yokwakha uhlelo olufana nalolu ukulapha abantu abalimele othandweni. Ingaba uthando lasemndenini, ingaba uthando lasebudlelaneni. Okuyiyona inhloso yethu ukuthi silungise lezo inkinga ezisebudlelaneni. Sinesihambeli sethu ke babukele emakhaya lapha ohlelweni igemegeme zothando. Sifuna ukuzwa kabanzi ukuthi njengoba esibhalele nje yini inhloso yakhe asibhalele ngayo. Sikwamukele dadewethu sikubingelele naso ohlelweni igemegeme zothando. Yebo bhuti ninjani? Siyaphila sisi. Cela usichazele kabanzi ukuthi usisi ubani owakabani futhi udabuka kuphi. Yebo bhuti, igama lami kuNosipho Kashezi, ukudabuka kwami ngidabuke eMthwalume. Dadewethu yini inhloso eyenza ukuthi uzusibhalela ohlelweni igemegeme zothando? Inhloso yami bhuti ukuthi thina ngikwazi ukubhalela lana kwigemegeme zothando. Ngithe mangisheka ipage leni ku-YouTube ngabona ukuthi mhlawumbe indawo engakwazi ukusizakala kuyona ngenxa yesimo engibhekene naso sesingenza ngibe nengcindezi. Manje ngabona ukuthi make ngibhalela ekhaya mhlawumbe ngingakwazi ukuthola usizo. Yebo. Inkinga yami yaqala la ukuthi ngilahlekelwe abazali. La ngathatha khona isinqumo sokuthi ngiyohlala nomalume emzini wakhe nomalumekazi. Ngenxa yokuthi kwangekho la ngangizoya khona abantu abayizihlobo zangaseduzane nami kwakuyena umalume lo. Umalume kwahamba umuntu oright engenzela izinto wangijikela. Manje ngagcina senginengcindezi ukuthi umalume wayesegcina sengenza intombi kuyena. Lo mkhuba lo umalume uqala kanjani kuwena? Ngisafunda isikole lo engiheha mhlawumbe anginika imali. Ayikho into engangenzela yona umalume njengengane yakhe. Ukuze nami ngicine emqondo lami sengiyenza ukuthi kahle kahle umalume kumina usizo because ngangingazi ukuthi lento ayenza kumina mhlawumbe ngabe uyinto engibeza yini. Ukungijikeleni kwakhe noma ngazange mina ngisheshe ngibone ukuthi umalume uyangijikela ngoba yonke into engangiyifisa wayengenzela kona. Ngangiphatha imali okukhera esikoleni, angenzela nanemphako, angibize ekamereni athi mshanami nayo imali engikubekele yona lana ngijabule nje ukuthi hayi shuthi ekulahlekeleni kwami abazali usekhona umuntu okwazi ukureplace isikhala sakhe. Ngempela ngimjabulela umalume anginike lonto anginika yona. Bathi ngelinye ilanga thizeni wangibiza umalume wathi hayi wemshana, ngathi yebo malume ngeze. Wathi abayazi kunemali engiyibeke lapha engikubekele yona, ungathenga noma yini othandayo ngisho nisesikoleni. Ngijabulele ukuthi hayi umalume unginikeza imali ukuthi ngikwazi ukuthenga noma yini engifisa ukuyithenga. Hayi ngise ngisabuke lokho hayibo umalume angiphuthume. Hawu umalume, hawu ngithi ngisabheke lokho hayibo umalume sewami ungithinta ama-private party, ungithinta namabele. Ngithuka umzimba ngibe shocked ukuthi hawu ngaba wenzani kodwa umalume lento ayenzayo. Hayi malume asuke lapho avala umnyango, avala amawindi, avale yonke into, angithatha ngiphosa embhedeni. Ngisathukile nginjalo umalume avele nje aqede ngami. Into engithi aqede ngami. Angazi ukuthi ngingachaza ngithini, angazi. Manje into engenza ukuthi ngize ngibhalele lana ingoba sengicinezele ngale ndlela ukuthi nasesikoleni angisakwazi ukufocusa, ngave ngaba neshwa nebhadi ngavele ngakhulelwa. Manje ekukhulelweni kwami nginento engidlayo ukuthi ngazala ingane
ingane yami engiyizalile ubaba wayo umalume. Manje angikwazi ukuthi ngizomtshela kanjani umalumekazi. Kunjalo nje ingane isiyagula isiyasihlupha. Mina ngikwazi ukukhuluma nomalume mangaphana umalumekazi engekho. Uma phana khona umalumekazi fanele sabantu abangazani nje inhlobo. Ngalesikhathi ekwenza lokhu umalumekazi azikho impawu ayibonayo nje khona kwenzakala phakathi kwakho nomalume. Ngangalula ukuthi abone ngoba nami into ebengithule nayo le bengingayikhulumi nangephutha engingaphahluli nangephutha. Ngizwa la encwadini kuvela nokuthi ugcine songathi usuyamthanda noma usuyamthanda umalume. Kunjalo ngempela bhuti ngoba manje omunye umuntu angisakwazi ukumuzwa ngaphandle kwamalume. Umalume useyikho konke kumina. Manje ngibona ukuthi mangasuka eduzane kwamalume impilo yami ngaphela. Ingakho isizathu esidala ukuthi ngicine sengibhalela la ekhaya ukuthi mhlambe la ekhaya bangakwazi ukungisiza ngenxa yokuthi umalume sengiyeza ukuthi nginomuzwa wakho ukuthi sengiyamthanda. Sekusuka ngapha sengize ngibe nesikhwele ngisho ehleli nomalumekazi mhlambe bexoxa bedlalisana kube ngathi ngingenza something ngoba sengiyamthanda. Manje yena umalume usuke wambikela ukuthi nemizwa yakhe nangendlela sowuzizwa ngayo uma khona umalumekazi. Ngake ngambikela bese wathi naye solungisa ngendlela esolungisa ngayo because ngathi phela afanele malume uyabona namanje sengikhuluma nendaba engane ukuthi njengoba ingane seyigula phela kumele yenzelwe nezinto. Eloke umuntu ke eshone ngala nathi hayi izinto sokwazi ukuzilungisa ngendlela. Because ngathi ngambuza ukuthi sizolungisa kanjani ngoba phela ingane njengoba seyigula sho ukuthi ifuna ukwenzela izinto sesihambise nawo odokotela still ingane isagula. Washo ukuthi ke egcineni uyangi-overpower because umalume egcineni. Mobuka ngendlela yakho yini le edala ukuthi ingane igule ngoba uyacacisa ukuthi senihambe odokotela kodwa lutho. Mina mhlambe ngoba nihlobene nomalume. Mina into engicabangayo bhuti mhlambe engenza ukuthi ingane igule mhlambe ngenze ithi ifuna mhlambe isiko la ekhaya nokuthi mhlambe icinezele ukuthi mina ngine stress enginaso usuku nosuku angazi kahle ngoba manje sengiyafuna nami angisatholi ukuthi kwenzakalani. Kuyazwakala sisi ibhlungu le ndaba yakho enye into engiphatha kabuhlungu wena manje awusakwazi ukuthi mhlawumbe uthole elinye isoka eceleni ngoba manje imizwa yakho ayisekho umunye umuntu engimalume kuphela. Ayisekho lokwangempela nje ingakho kudala ukuthi ngize ngibhalela ekhaya ukuthi kahle kahle eyiphi indlela engingasizakala ngayo ngoba awumanje angisazi ukuthi kumele ngenze njani angisazi. Kuyazwakala dadethu. Mukele emakhaya sinohlelo la esilwenzayo khona la kwingosi yethu igemegeme zothando. Abantu abafana nosisi siyasibenzele into ekuthiwa i-counseling. Sinayeke ungoti kwezocounseling ubaba uNxumalo. Soke siphi ithuba ubaba uNxumalo akathi ukulumana indlebe nosisi sibone ukuthi uzomsiza kanjani ngale inkinga anazo. Baba uNxumalo niyaphila? Hawu ngiyaphila mfowethu. Sikhona. Hawu njengoba ngihlezi kuphathele igemegeme zothando nje. Nanamuhla ngifike nezinye igemegeme zothando. Beyithini igemegeme zanamhlanje? Ngiphethe udadewethu lapha uNosipho. Ulinde ukuthi umthule lo mthwalo anawo. Ngiyazi ke uhlulwa ilutho. Ngiyazi la nithwalisana imithwalo niphinde nethule. Hayi impela nje basuthwalisana ndekhen organization yethu vele isebenza khona ukuthi yebo sikuthwalise kodwa ke phinde siwuthule futhi. Yebo bayithulethwa yithi. Siwufica ubambile. Bese siwuthule siwuthule ubekeke. Hayi ke ithemba lakho ngokusizwa inkosi ke kulokho. Yebo. Ngicabanga ukuthi ungamngenisa mfowethu sizohlala phansi. Kulungile. Sikhulume naye. Yebo. Asibingelele ke sisinosipho yaphila. Saphila baba njani? Ngiyaphila nami. La ofike khona ke ubaba uNxumalo lo amagama ami Simphiwe Nxumalo. Umsebenzi wami ke ukwenza i-counseling kanti futhi ke ngibe umfundisi enkonzweni ukushumayela. Kodwa ke la uhlelo lwethu lo wathwasana neCan Counseling elokuthi sidile nawe esilondeni onaso futhi into esiyixoxa la iba confidential kusho ukuthi igcina phakathi kwami nawe. Yebo. Ukuyeke ke lokho uthi senixoxile futhi ngale ngenxa yalo lahlelo lo gemegeme ukuthi vele i-channel ofike uzwe kuyona kodwa mase sidila nawe la okuningi sigcina la. Ayikho nami into engiyithathayo yakho ngiyise komunye umuntu. Yebo. La ke sisimasixoxa ke enye into kuyenzeka ke kufike inyembezi. Iyona ndawo ekhululekile ukuthi makuthi khala ukhale kodwa okubaleke kakhulu ukuyiyekela inyembezi zehle kodwa indlebe ivuleke silalele.
Isitori sakho ke sisi sengisilalelile umbutho usefika wangilalelisa konke njengoba kade nixoxa konke nje isitori sakho. Kunezinto ke ngiyibukile lapha ngokubuka kwami. Ngicela ukuthi nje lemne mithathu. Eyo. 1 2 3 ngithi. 1 2 3. Okay, imuphi umuntu omude la? Yilo. Okay. Mina ngibona kungesolo, ngibona kuyilo. Lo. Kanjani Mhlasimbe? Hayi ngibona kuyiwona umuntu omude la. Bhekisisa kahle. Ngibona kulo mina baba umuntu omude. Okay, awuvaleke lo. Imuphi manje omude? Yilo. Okay, mina ngisathi lo. Awuvale futhi lo. Imuphi manje osumude? Yilo. Okay. Sesiyavumelana manje sesithi mude ngalo. Ngamazi ke sisinqonda ukuthi ngesikhathi uxoxa ngibukile inkinga zakho wena ubone kunenkinga enkulu oyibekayo la. Kanti nale inkulu nalena inkulu. La kwa counseling ukuthi ke sidila kakhulu nempande ekuyona eyumsusa walokho. Kune part evelele lapha ukuthi ekugcineni udaba lakho lonke lwele rape. Kodwa ekugcineni kwasekuvela ukuthi kakhulu ngathi alisagcini lapho. Mhlawumbe ungakuphinda nje kafushane lokho ukuthi ekugcineni awusalibukile ngeso le rape. Engathi usulubuka ukuthi kwenzekani manje phakathi kwakho nomalume. Senginothando phakathi. Usuthanda umalume. Yebo. Uzizwa kanjani kwenzekani kulokho? Ngizizwa ngijabulile ngenye indlela. Ngoba manje angisakwazi ukuthi ngifile omunye umuntu ngaphandle kwakhe. Sengibona kuyena nje empilweni yami. Manje umalumekazi Inkinga phela eyayingishaya inkinga ile kamalumekazi kwanokuthi umalume akafuni futhi ukuthi umalumekazi azi indaba yethu phakathi kwami naye ngoba uyabona ukuthi uzochithekela umuzi wakhe. kwenzeka njengamanje? Phakathi kwamalume nomalumekazi. Cha nje okuxakile nje kakhulu manje. Umthwalo engibhekene nawo manje kinento engidla ngaphakathi sesathola nengane sinomalume. Manje nengane yethu siyagula ke. Manje kumele ithole usizo. Manje umalume into angenzela zona izona ezingenza zingcinezela ukuthi ngingakwazi ngicina sengilikhuluma liqiniso. Kahle kahle nje emaqinisweni lento iyangilimaza lokwangempela. Angisakwazi ngisho ukulala ebusuku ngoba ngicabangana into eyodwa ukuthi ngizokwenza kanjani, ngizophuma kanjani kulento engiyiyona. Ufuna ukuphuma ekuthandeni malume noma enkingeni leyo usho yengane? Ngifuna ukuphuma enkingeni yengane. Hayi umalume usanjwa ngibengisasho siqenje umalume usa right kumina. Njengoba ngisho ukuthi umalume usengenze lento ngaze ngagcina sengimthanda. Senginothando lwakhe ngaphakathi. Asibeke la ngesisi. Njengoba ubona ngimisa le mina emithathu mina. Yebo. Bekuthi kuvela inkinga ubona kula khona ukuthanda umalume. Yebo. Kanti isisusa sonke iqale la i-rape. Kodwa manje wena ungathi awusakuboni kuyi-rape. Yebo. Inkinga uqala nje kube i-rape. Inkinga yesibili oyivezayo manje uveza indaba yengane. Eyesithathu sekuyothando. So njengoba ke uhlelo lonke kakhulu luvela ukuthi igemegeme lezi zothando. Uthando kuya nendlela esilibuka ngayo kanti uthando kuyanti singene kanjani lungeniswe yini. Khona uthando olungeniswe isizathu esithile njengawe nje. Uthando lungene mangilalela isitori sakho lapha lungeniswe ubudinga usizo wena. Hayi ngoba ubuthanda umuntu kodwa kufike usizo. Mawuthi uyalibamba usizo walibamba lihamba nani? Uthando. No. Muthe uyalibamba nje usizo ulithole lihamba nocansi. Uthando alukho. Yabo lento njengoba usho nje ukuthi wena ubona usumthanda. Ake sibuke eqala ukuthi ulibonile nothando beluza kuwe. Angibonanga kusaqala. Uyabona iqala wamangala ushilo wathi wazwethu ukuthi nangu malume usenzani manje usengenzani angithi. Kodwa ngesikhathi isitori sakho ngisilalela lapho uthe wena ukwenzela ukuthi wathi nayi imali yakho wajabula angithi. Kuvela lapho
usizo oluvela futhi kukhona uthando angithi Yeah. kodwa hayi uthando lani locansi kodwa mawusondela alisaveli lolu uthando sekuvela into engazange ikujabulise wasuqhubeka nayo impilo yakho kwavela ama-results esibili kulolu uthando kuthiwa uthando kwavela ingane wajabula uma kuvela ingane athi sengizoba nengane Ngethuka baba ngethuka. awuzange ujabule kusho ukuthi kwaba buhlungu uyabona ukuthi manje masicinga uthando lapha silitholi sithola ukuhlukumezeka kuyaqhubeka wena uma uqhubeka ama-feelings akho esetshenziswa usizo luhambe seliya nama-feelings ama-feelings akho ajwayela ubuye ingane encane ungazi ukuthi kwenziwani emzimbeni wakho njengoba ukhula sewuyayinaka into eyenziwaphi emzimbeni wakho ngenxa yokuthi kuwumuntu uyaphila nama-feelings ama-feelings ayi-enjoya kwase kuyoshintsha umqondo wakho wathi lento inhle i-right uyakuzwa Yebo ngiyakuzwa. mawuthi uthi nhla umalumekazi uthi nhla uthi umalume lo awusho ukuthi isoka lami uthi nhla uthi lo umalumekazi kodwa yonke lento uyenza khona la endlini sekuvuka ukuba guilty ngakho uthando la lolothi wena uyalibona ngicela sijule la ayikho into esikwehlulela ngayo asizile la kuzokwehlulela sifuna ukuthi usizakale ukuthi la wena ungeniswe usizo la kusaphi ekuhlukumezekeni ekugcineni lolu sizo selukwenze kwahlala-ke kahle kahle uvume upensele ubuhlungu wagcina usubenza ngathi bumnandi buwuthando ama-results athi pain ingane ipain ingane yayithanda Angithandi bangobenzisa ubuhlungu uma ngiyibuka. okay akukho singathi kunothando la uma wena lokhu uphila entweni yonke uthi iwubuhlungu u-enjoy usizo olunikezwayo kodwa at the same time ngesikhathi u-enjoy usizo olunikezwayo uphinde futhi unama-results angemnandi waphethe ingane uNkulunkulu ngesikhathi ekudala ubengeke afike usiyoshada athi ngizofaka nalo ibele uNkulunkulu mayekudala uvele akufaka konke ama-parts so neqanda lokuthola ingane walifaka uNkulunkulu wayengathukuthele laba isibusiso nembewu yayikumalume yisibusiso kuhlangana isibusiso nesibusiso kwavelani ingane so ingane ayinalo icala njengoba ingane kingenacala asingayizondika ingane sekufune siyinikeze ukuphila ene wenze kahle ukuthi ingane ke iphile njengoba ikhona ngoba ukuba isitori sakhe ngizwe lapha kuba kwaku-early amanesi ayofika akwazi ukuklina manje ngoba kwenzekani uNkulunkulu wadedela le ngane wadedela ukuthi iphile manje-ke sisi akusiwo icala lakho ukuthi uziblame wawuyingane kufuna uzithethelele wena uzamukele ukuthi umuntu uyaphila njengamanje ngizwe uthi awusenawo umuzwa wokuya kwabanye angithi usuthanda kakhulu umalume angithi so lento ke ingene yakujova sisi ngoba mawuthatha umuntu uyohlala edla uphuthu usumnika irice uvela athi hayi ningeke ngalento uthatha umuntu la umuse eGoli noma eThekwini uvela athi hawu yini nje enhle lapha eGolini into useze waphila kwi-environment eyodwa yaze yamjova wena ujovwe isimo sikamalume ngoba ubezivala ngani ngekhe i-rape khona i-rape yabantu ababeka isibhamu la bakushaye bakuphoqa wena yakho uphoqwe ngokungathi uyasizwa kanti uyayuzwa into yokuqala sizuze kuqhubeke phambili ukuthi wena ungaziblame wena ungayibona unephutha wamukela into esiyenzekile kodwa kube ukuthi siphuma kanjani sizophuma ngokuthi wena amehlo akho avuleke ukuthi uyayibona nti lento alukho uthando la Kodwa mina babengayiboni kanjalo. Babengenzela zonke izinto engiyifunayo futhi ayingenzela iqiniso. bekwenzela zonke izinto okay ngesikhathi ade kwenza zonke izinto befana nomuntu ongafani ukuthi uyakhokha
nawe uyabhadala ngomzimba wakho ngoba asibuka ama-results ekugcineni. Ngifuna ngikhombisa ama-results. Alright, ngicela udedele isandla sithambise nje. Kumnandi? Cha. Kunjani? Buhlungu. Ubuhlungu. Okay. Ukuze isandla singakushayi ngicela sisike la. Ngeke ngivume. Ngeke uvume? Yebo. Cha ngani phela yise sihluphayo mase sinqamula ngeke sakwazi ukushaya. Ngesakwazi. Ngesazi ukushaya uthi i-result e-right enjani? Yokuthini? Awusezu ukushayeka ngithi? Yebo. Kodwa uyabona i-result ingalo izobe injani? Ingasekho. Ngithi umalume kumnandi uma wena ubuka kodwa ama-results akhona abuhlungu. Ukuthi awukwazi ukuyigqaja ukuthi unengane oyitholile, awukwazi ukuyigqaja ukuthi nali lami isoka noma nangowami umkhwenyana, ngeke futhi ukwazi ukushada nomalume. Kublockekile nje konke. Manje la kufanele kukhulumeke iqiniso ngoba usumdala, wawuyingane, ingqondo yakhe isebenza njengengane. Manje usumdala. Phephisa ukuthi umama akasekho noma abazali. Kodwa la ubusizwa khona, ukutholile obeku-right kodwa usugcina uthole nokunjani nokungesikho. Uma ungapheka ukudla okumnandi kodwa egcina bese ufaka nje no-poison phakathi. Akusho lokho kudla kufanele kuqhutshekile ngoba nakho kumnandi. Uphoyizeni awufuneki. Ngakho nakulolu uthando-ke osulubona manje, uthando lube nophoyizeni empilweni yakho luyakubulala. Manje abasacubuza ukuthi ngiyakuzwa konke lokho okushoyo. Sacubuza ukuthi mhlawumbe ngeyiphi indlela engingasizakala ngayo nami engangenza ukuthi ngikwazi ukuphila ngoba ngize ngibhale la bese nginey'nqumo ey'nzima bese ngicabanga ukuyithatha ngokwempilo yami kwamanje. Bese ngibona ukuthi impilo yami ayikwazi ukuya phambili ngistakile. Cabanga ukuthi ngcono Ngcono ngivele ngizithathele mina impilo yami izandla zami. kade ngikubambe manje sisingishala wathi lesi sandla singasinqumi. Angithi? Yebo. Kusho ukuthi ubunqama mawunquma isandla sisewuwe. Angithi? Yebo. Yini okufuneka uyenze ukuze lesi sandla singakushayi? Isinqumo. Cha, sesitheke lokhu ngakufanele lokhu. Angithi? Yebo. Mase sinquma nje siyakulimaza. Ikuphi ocanda ungakwenza okwenza uzuyishaya kahle kahle yini? Uyabona ukuthi lesi sandla sikubambile. Kusho ukuthi asenze njani? Sinqumela noma kusukela isandla? Ususele isandla. Ngicela usisuse. Ngingasukile siqinile. Siqinile. Okay. Yabo ke sisi njengoba siqinile nje kodwa kufuneka ulwe wena usisuse ngenkani awulwe. Ngingasifuni ukususa siyasuka-ke. Ubona mase usuyimisela manje yasuka lento. Yasuka. Yebo. Usathane ke isihlobo sakho wena lo isandla sakho lesi nomalume wakho nawe niyinto eyodwa kodwa usathane futhi wabamba umalume wamenzisa into embi. Angithi yazi nesimsuse lomoya siphinde sidile neqiniso lokuthi umalume akenzanga kahle. Le ndaba yakho ibeke ke obala kumalume wakho ayibone njengoba nawe usuyibona inhliziyo uthando naye ayibone ukuthi into engafanele ngabe iyaqhubeka. Singamethusi futhi ngomalumekazi ukuthi sesizokuceba kumalumekazi kodwa kufanele simlungise naye umqondo. Kuyiwe kumalumekazi kuyocela uxolo ukuthi ulinyaziwe. Manje baba phela kuya kumalumekazi mina ngizophelelwa indawo yokuhlala, ngizophelelwa yiwo konke ngoba anginayo enye indawo yokuhlala, anginayo enye indawo engingasizakala kuyona. Ngiyasaba ukuthi kufike kumalumekazi lokho. Angithi ke sisi njengoba manje ungasesiyona ingane. Point lokuqala nje ukuthi makucace kwavela ukuthi sisavumelana nawe ukuthi kulungile noma sesiyabona manje thina nawe usuyabona ukuthi khona kulungile lokho kwenzakala. Yebo, ngiyezwa. Uyabona manje? Yebo, ngiyabona. Uyabona bekuhlukumeza wena. Sengiyabona ade ngingaboni ekuqaleni sengiyabona manje. Usiyakubona akusilo uthando lolu. Yebo. Uyisigemegeme nje sikwehlele kodwa sehla ngani? Ngothando. Futhi kahle kahle asiqalanga sehla ngothando, sehle ngani? Nge-rape.
mase uthi wena nje ubusubona sekufanele thina sidile-ke nawe ukuthi ulapheke emoyeni ube right. Siphinde sidile nomalume kukhanye lokhu. Bese siphinda nomalumekazi siyoxoxa naye akhanselisheka. Asizovele sinithathe nje sinihlanganise kuvele kuliwe la e-office. Kodwa ukuthi sibe nendlela yokukhuluma nomalumekazi, sibe nendlela yokuqala ukukhuluma nomalume, eyesibili sibe nendlela yokukhuluma naye. Ingane ngiyakuthembisa, ingane ayidinge inyanga, ayidinge dokotela. Leli finde elibophekile phakathi kwenu ekhaya, makulungiswa lona ingane izoba right. Ngisacela ukubuza, uma kungedlula uhlanya ngoba sesizoma uma kungedlula uhlanya uhle nje ekhaya lovele libeke ingane eminyango ungenze njani? Ngayixosha. Ingane ungayazi? Ngayidabukela phela ngiyithathe. Uyibeke. Eyo. Okay, bese wenzani emva kwalokho? Uma uvuka kusasa unjani uyilahla? Uqhubeka ufuna usizo lwayo. Eyo. Uzoyipha ukudla? Ngizoyipha. Uyishintsha. Eyo. Nala-ke sisi, uma uzokwenza ingane okungekho ngisho i-genes noma igazi lakho kuyo kungekho lutho nje kuyo, uzoyinakekela uyinike usizo. Kangakanani le ezalwe uwe enegazi lakho? Yingakho kufanele ingane uyixolela yazi lutho, ingane uyinikeze uthando. Kodwa-ke sisi i-counselling siyasithi-ke i-ongoing, akusinto evele iphele la. Kuwama-stages ahlukeneyo, kufanele sikhulume indaba yengane nje sijule nendaba yayodwa. Kube okwamanje ake sidile nalobu buhlungu bakho. Singadili futhi nokuthi uyashada noma ushada nomalume, yabo. Singadili futhi kuyiwa nini kumalume, kodwa ake sidile nawe uphile ube right. Ngoba kahle kahle umalumekazi ulimele. Uma asithi uzolimala kakhulu uma ebona lento. Hayi njengamanje akakazi lutho, akaboni lutho. Yebo, lutho. Kodwa-ke uyabo nje uma njengakuvela uzobe eshaya ibhomu angalazi. Kufanele singayithina ngoba la kwa-counselling thina siyolapha asiyikulimaza. Futhi kwa-counselling akusikhona kuyinkundla yokuqula amacala. Uma kuqula icala inkantolo ilindele ukuthi wena wrong, wena right, wena lahlwa icala. Kodwa kwa-counselling sizolapha abantu bayibone beabantu. Ngizothi sisi usengangena emshadweni omuhle, usengawazi wena uqedele kahle imfundo yakho, uhambe ngemoto enesonto emhlane, uma ushayela amabhano uyondize phezulu, usengakwazi ukwenza konke okuhle. Kodwa kwamanje sothi ukubreaka bese uwetshisela lento nje ukuthi lo muzwa lo ngikubona ukuthi ubuhlungu, kodwa njengamanje la ozothula konke. Futhi uNkulunkulu ngiyamthemba uzokusiza. Sihamba le ndlela nge-counselling ukusiza kanye nokukhuleka. Mhlawumbe kukhona ongakusho? Yebo, bakhona engingakusho engadlulisa ukubonga kakhulu ukuthola ithuba ukuthi ngithole umuntu omdala ozokwazi ukuthi angiluleke njengengane bese izibone isihluleki kwisimo kade ngibhekene nazo. Ngizwa kakhulu ukhona umehluko mhlambe osukwini namhlanje ngingasho ngathi libe isibusiso kumina ngokwazi nokuthola ngisho ubuthongo. Kodwa manje into engistressa kakhulu baba umalumekazi ngiyamsaba. Ngiyabona ukuthi nje mase kuthiwa lento iyafika kumalumekazi ngempilo yami kuphelile. Angazi ukuthi eyiphi indlela engenza ngayo ukuthi lento ingafiki kumalumekazi. Kodwa manje kwisimo esingikusona ngiyafisa futhi ukuthi ifike. Angazi ukuthi ikuphi okuyikona ekumele ngikusho manje. Kodwa engakudlulisa ukuthi ngiyabonga kakhulu. Khuleka sizoyenza indlela uhlelo lonke nje shiyela kuthina manje. Siyakwazi ukusebenza ngepeace yokulamula ngoba asikho enkantolo thina. Futhi la kusese kubona ukuthi kuyedlulela la kuphoqa ukuthi kungena into yomthetho nomthetho futhi uyangena. Kodwa nje khululeka. Sizokusangale e-ofisini le-Deliverance nje sikhuleke nawe ube right. Kodwa-ke ngicela ukusho-ke njengamanje amehlo akho abonile ukuthi akukho right lokho. Yebo, yabonile kahle. Mina beyikhohlisa.
Okay. izinto kade zenzeka. Alright, ake siyekele-ke yokugcina wakhona isinqumo obususithathile sokuyibulala. Yebo. Mhlawumbe angathatha uthi lo mentshiso noma umese ngisikela kungaba njani? Ngaba buhlungu. Okay. Kusho ukuthi uma kubuhlungu kuhamba lo munwe nje wodwa. Kangakanani wonke lo mzimba uma kuthiwa uyabulawa. Ngaba right? Kanzima kakhulu. Sithini-ke khona esinqumeni sokuyibulala. Ngingasho ngithi baba konke osekukhulumekile lana osekushokile ungenzile ukuthi ngibone ukuthi impilo iyaqhubeka. Isane-future right ezayo kumina. Isimo esidlulayo lesi ngizozama nokuthi ngihlale phansi ngikhulume nenhliziyo yami. Ngiyibonise ukuthi lento bengitshethi iyona akuyona. Kafushane nje sesiqeda ngifuna ukukuthembisa lokho ukuthi lolu hlelo noba liphumele emhlabeni wonke. uNkulunkulu wethu angakuvulela iminyango eminye. Ungesabi umalume kulahla noma umalumazi bekulahla. Ababukeli babukeli nje banilalele emakhaya. La esothi siyiqeda silandelele njalo size siliphethe lolu daba. Uma lo mntwana kukhona usizo alidingayo usiyongenela ngisho ikhaya singakwazi ukuthi thina sinani hawu ma South Africa wonke angakhela umuzi kungenza konke okuhla ngaqokiswa konke kodwa ke asisho ukuthi ke manje sithi sizokwenza hamba nathi ulalele ubukele uhlelo kuze kufike egcini sizobona isolution ukuthi kuphethapi ngomalume angabanjwa usizo sekufuneke asukume ayimele nje asithi umama lo Yebo. sukuma nangu umama yahlala awugone kuma wakho ubezothini mama angakugona nje i-hour lonke Yebo ngangikona nje ngane yakhe. i-hour lonke ulokuhleli Azothi ngiyasinda ngisuke phezu kwakhe. oh uzothi suka phe kwakhe Yebo. bese njani akubamba kusumisa noma mayithi suka phe kwakhe uzokwenza njani wena Zongiphusha. ake sithi mayiphusha ethi suka phe kwami uzokwenza njani wena Ngizosukuma phela ngihamba. hawu uyisukumele Yebo. wayihambela Yebo. ngifuna ukutshela-ke sisi noma umama ubekhona emhlabeni yeso Yebo. ubezothi uthoba igama lakho Nosipho Shezi. ubezothi Nosipho yenze njani Sukuma uhambe. uhambe nami-ke ngizothi Nosipho empilweni sukuma uzimele uzihambele babayini babukeli